Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on your symbol, say yo, guys, I'm person now tongue. Engithi sesikhulumile like ukuthi uMakhumalo washo kuMacele phezu kwehlombe lakhe eduze kobuso bakhe wathi uma uMseki efike kuye noma embone egaxile okusho ukuthi useqonyiwe already ubezofika afake olwakhe. Mina ngithi ngibuza kuwe ukuthi awucabangi yini ukuthi uMakhwela naye cabanga into efanayo ngoba uMakhwela njengoba i-TV show season 8 naye uyayazi njengathi. uMakhumalo uthi yena kuMacele ngisho-ke bekuthiwa ubefika egaxile uMseki ubezomqoma kunjalo. Umayeni uma uMacele ekhuluma ngendaba yesithembu akaze uMacele echazele uMayeni sengiyakutshela ukuthi why ngoba lento ezosuke ichazwa uMacele uMayeni kunendlela ayazi ngayo. Bayele kwi-high tea party women in polygamy wababiza uMacele kwafika isikhathi sokuthi uMacele echaza into yokuthi angazi umamkhulu imaphi ama-changes awenzayo. Wathi uMayeni okusho ukuthi uzobachazela abangazi. Washintsha kumoya kaMacele ngoba uMacele uyayazi impendulo kaMayeni ukuthi isukaphi. Ngithi ngiyakubalela kuyinto kwi-high tea party amakhosikazi akwisithembu abizwe uMacele. uMacele usho ukuthi unento yokuthi omamkhulu bazi 1, 2 no-3. uMayeni uthi asikho isidingo sokuthi ayelalele yena leyo nto leyo ngoba uyayazi. Kuvelaphi-ke lokho? Angithi ubaba uMseki oqala uhamba ijeni noMayeni kwafika uMacele kwashintsha izinto. Ngithi-ke mina kuwe Macele ofike ubaba uMseki esenengane akabanga nesikhathi sokuthi uzoma emele ukuthi indaba yengane ithini. Ubezifuna yena la azifuna khona kuphi emshadweni ngoba nakho bashadile. uMakhumalo othola ukuthi ubaba uMseki useshadile kodwa naye ela eduze akafunanga ukuthi inhliziyo yaMacele icabangani because ngicabanga ukuthi ubaze uMacele akesisho njalo siyalinganisa. Ubaze uMacele ubezifuna la efuna khona. uMayeni siyazi ukuthi ubaba uMseki usephumelele washada lo ofike after yena akafunanga ukuthi-ke mhlampe-ke sizothini uzifuna la azifuna khona kuphi kaMseki njengoba bayamakhosikazi. Yabona lento isimo sesigoqo angazi ukuthi sizothi yini lokho ukucabanga kodwa-ke siyakuqamba sithi okusalayo mentality ngoba nalo omunye uthi nami sengikhona. Why-ke uMakhwela yedwa kuzoba ngathi kunento ejikayo eshintshile? Niyazibona ukuthi ninabo ubuxoki. Uma ngabe usemmise kaningi uMseki uma ekhuluma ngokuthi ngakulwela ethi uma ngabe ngiyazi. Angithi ofika ngemuva bekhona abanye naye ufikele ukuthi ngifuna ukuya phambili. noMakhwela ucabanga kanjalo kodwa-ke mase kubuya eqinisweni ngibona ukuthi akekho ufuna ukukhuluma iqiniso phakathi kwabo bonke. uMacele masingabuza indaba yengane le ekhona ukuthi phela le ngane le indala kunomshado ngathi akayifuni leyo ndaba. Uma sithi-ke sesibuza ukuthi-ke inhliziyo enhle ihlanganaphi nokuthandana nobaba oshadile, angiboni ukuthi khona amakhosikazi azoziphendula loyo mbuzo ngoba inhliziyo enhle ilezokumisa. Kodwa-ke ngesikhathi-ke nisabhizi-ke manje nithi uMacele osenenhliziyo embi. Akusiyo inhliziyo enhle bafake kwisithembu ukuzicabangela bona nezithembiso zabo ngoba namanje nje ngoba bekhalaza bakhalaza ngezithembiso eziphuliwe eziqondene nabo.
ayikho indawo ebala uMacele kulezi zithembiso ukuba kuthiwa lezi zithembiso izini kubalwa, angeke uyithole into enoMacele phakathi, kodwa yizinto uMseleki azibale kulowo nkosikazi nakulowo nkosikazi nakulowo nkosikazi ngoba emfuna emzumbe. Manje nina nenzelani? Sengathi uMacele ubetray abantu ake bahlala naye, mhlampe bambriefa base bethi kunjani-ke dadewethu ukuthi nokuthi nokuthi, ngoba naye ukhala ngezakhe izethembiso. Angisho ukuthi lento le iyalingana, mhlampe into engiyikhulumayo ineqiniso, kodwa kusukela ekuqaleni size siyogcina kumakhwela si-exist-a nje isithembu, inhliziyo enhle isale ngaphandle. Angidifendi futhi uMacele, sisho into ngithi nathi siyaziyo manje. Nawe uma ungathi usushelo umuntu oshadile lapho, usuke ubuka ukuthi wena uyakuthanda, ubhenefithani, uzokukhipha kisephi, uzokushophela, uzoshopha every month, i-allowance yakho ithini. Awunandaba ngale kwakho, unendaba nezinto ay'khuluma nawe. U-girls yilo ukuthi wena-ke umingile wathi no, khona umuntu okhona la, ushadile ukanjani kanjani. Isithembu-ke ayikho leyo nto, yingakho sikhona. Isithembu alikho iqiniso, yingakho sikhona. Inhliziyo enhle ayikho, akekho ongena ecabangela ophakathi. Manje ningenzelani-ke? Seningikhiphile koShabeni manje, bengithi siyahambisana, mase ngiyabona ukuthi hayi nina, sengiyabona phela ukuthi episode 29 siya 30, uMacele onenhliziyo embi. uMseleki uke waba weak, kodwa weak uMakhwele usekhona already. Okumele alandwe abuze imibuzo ubani, umnikazi wendaba. Sisukelani-ke kumbhali? Sisukelani kumbhali wale ndaba? Siye kulo o-assista nje ekugcineni, ngoba umbhali uyena onayo yonke into ukuthi ihambaphi, iyephi. Ngoba nami ngithi lapha etafuleni abambuze ngani ukuthi-ke uqonda ukuthini mayenza kanje. Khona yini into abayibalekelayo ngokubuza yena ngezinto okufanele ukuthi ay'phendule zibeyiqondene naye, ukuthi-ke mina nawe asizona iy'ngane. Icishe ibe njalo indaba. Umuntu ogudla into agwegwe ashonele into eqondile la aqonde khona into angayifuni. Yingakho-ke uMacele manje sekuyena hawu. uMacele uthe hhayi sekudelile yena, naye siyayibuza ukuthi udele ngempela yini noma kune-reward ethile. Kodwa-ke ekutheni uMacele unenhliziyo embi, mina-ke ngedwa ngiyakuphinda lokhu, ngeke ungene kwisithembu unenhliziyo enhle, khohlwa. Angeke ungene kwisithembu unenhliziyo enhle. Yingakho abazali balaba abasuke bengena isithembu kuyibo abangafuni. Yini eyenza abazali bangafuna namantombazane abo ukuthi angene kwisithembu? Bayazi ukuthi akusibo ubuhle ukuthi kukhona osephambili nawe ufuna ukuya khona, kodwa kugcina kunjalo. Mina-ke as i-viewer ayikho into engicisha ukuthi ngisho lokho ngoba kunjalo vele. Umzali unqaba ngoba vele usuqala impi. Ukuthi niyoqondana nje nihlale eduzane, or umuzi ongaphesheya komgwaqo, or umuzi usedolobheni kuphi, seniqale impi already. Engakhona amakhosikazi mawuzoweza ekhalaza ukuthi umzali wami ayethi, abazali bami bayazi abazali ukuthi usuyoqala ukukhuluma, usuyoqala impilo enempi. Siphi-ke namhlanje abalandeli besithembu abangekho kwisithembu nabo sebeqamba amanga, ngoba uMacele ayikho into ayiqalile, kodwa wamukele into eqaliwe. Yaqala ubani? Yilo uhusband wabo. Mabengekho happy ngezinto, why bengabuzi yena? Mabebona futhi ukuthi u-weak, abalinde ngani-ke abe strong bebuze yena. Manje yonke into ngathi uMacele uyayiphusha.
Singazi-ke phela uma bebona sengathi uyayiphusha. Kodwa mina ngiyayibuza nje ukuthi uMacele wasengasho kanye, wayengasho kuMseki ukuthi akaphithizele la ngakubo. Ngoba yonke into ikhomba lo yiqalile. Nebhidlikayo ikhomba lo yiqalile. Manje why Macele inhliziyo yakhe akasibekelanga naye ezakhe izethembiso, nabo abasibekelanga, kodwa seniyarobha. Hayi, niyarobha manje ngoba ngeke kuze kuyoqedwa. Sesidukelwe ukuthi uMseki kuwumnikazi wesithembu. Sesidukelwe u-husband phela manje. Sesidukelwe umbhali walento esiyibuka lapha kuThandwa Nesithembu kulo season 8. Yikho usungibhora nje ngiyasho ukuthi ikhona into ehamba wrong lana. Ngisabathe ngiyavula uMacele i-voice note le wayisenda ngoba ethunyiwe. Uthunywe ubani-ke? Uthunywe uba? Hlampe uMseki uphume-ke esibhedlela wangaba right. Uma sengasekho right izinto abesezisho nje uMacele beseyilalela zonke ezinye kufanele ukuthi angayilaleli. Nisho njalo? Hayi. Phela uMseki yena unezinto eziningi kufanele ukuthi ayiphendule. Ngisho ekuthumeni uMacele ephendule lamakhosikazi akhona ukuthi-ke ngolunye usuku bazomhlonipha kanjani uma ezobashayela umthetho. Kodwa leyo mbuzo iqondene nomnikazi walendaba, hhayi othunyiwe. Ikhona into ethi sithunywa sona. Angazi-ke mhlawumbe ngizoqamba izinto ey'ngekho, kodwa futhi ikhona into enjalo. Sazoyibheka ukuthi kuyasho ukuthi isithunywa asona. Angimdifendi endaweni edinga ukudifendwa ngoba ayikho into edinga ukudifendwa. Ayikho inhliziyo enhle ezokholelwa kwisithembu. Ayikho. Nemfundo futhi ngoba sengifake imfundo manje, mhlawumbe imfundo yakudala yokholelwa kwisithembu. Ngoba le mfundo le yamanje ifuna engathi ungaphithizela. Asikho-ke futhi lapha angaze ngikhulume ngemfundo sengize ngikhohlwe izinto engikhuluma ngazo. Yini lapha uMacele usemubi, yonke into usemubi, uMacele semubi. Inhliziyo yakhe yimbi. Hayibo. Kade bejabula ngenhliziyo ezinhle bengazi ukuthi umamkhulu kumhambela kahle noma kumhambeli kahle ngoba bebengacabangi lokho. Phela into ikanjalo. Kwasayijik level vela womcabango phambili. Zize zikukhaleleke nawe ngoba zizokhala. Noma khwela nje sondela esahleka uzobona ukuthi akuhlekisi mayesephakathi. Ngoba mayesephakathi la esetshelwa khona ukuthi awume kancane ko-I miss you, abasebenzi o-I miss you la kwakhiwa ikhaya. Sithi we Makhwela, uzoyimela le mpilo? Makuthiwa imoto nansi imoto zoba nayo, indlu nansi, kodwa-ke u-husband wakho yena-ke akekho available, wena kodwa yiba available. Futhi bhabhayini ngase ngiqalwa yi-flu, hayi.